Ungenza nje? Ungenza nje mshayi? Amahle kwenze njani? Kwenze njani? Ungithembisile ukuthi ngeke usabonana no-boss lady mshayi. And uyaphika ukuthi anisathandani. Kodwa kade ngithola i-text mshayi, yesithombe sakho naye mshayi. Uyithole nini leyo test? Iyona into ebalulekile leyo mshayi. Ngiyithola manje ngoba ngibhizi ngilandelana nawe. Oh. Kade ngoba ubhizi ugijimisana nalabafana. Ingoba ufuna ukubabuza but lesithombe lesimshayi. Amahle. No, imawo mshayi. Imawo. Imakhona lapho please. Kusem ngaze ngayisilima. Angazi indaba ngibona manje ukuthi akaziwa ngithanda wena. Khile ngisho sengizinikelile kuwena mshayi. Ngikuvumela ukuthi wenze noma yini mshayi. Ngakuvumela nokuthi ungibhanqe mshayi. But still mshayi. Kuyafana nje nokuthi bengithela amanzi emhlane wedada. And I just approached uboss lady. Ngimtshela ukuthi akahlukane nawe phansi. Now tell me, what is that? What is that, Mshayi? Amahle. Imawo Mshayi, imawo. Mshayi uyiphulile inhliziyo yami. And kuyimanje sengibona ngiyintombazane eshodayo. Angazi nanokuthi ngishoda ngani Mshayi. What more do I have to have to deserve your true love, Mshayi? But kukho konke lokhu kuzomele ngiyibheke mina. Kuzomele ngiyibheke mina because I'm the one okwenzela izinto zabalula Mshayi. I was so obsessed about winning your heart, Mshayi. But only to find out inhliziyo yakho i-boss lady ayikho kumina. Kodwa enye into engisola ngayo kakhulu ukuthi ngakuqoma kahle, ngikwazi kahle ukuthi uyi-player Mshayi. Ngazi kahle ukuthi umfana une-pride. Uyazi ukuthi wonke amantombazane ayakuthanda. But ngaba isilima enough to believe ukuthi mina ngizokwazi ukukushintsha. Ugcina usuthanda mina ngedwa. Cha, ngikushayela izandla Mshayi. Ngakuqoma ngithi mina uzoshintsha wena. Kodwa kwagcina kwaba wena ushintsha mina. Buka manje sengibhevisa kohlanya. Amahle please. Cela sikhulume. No. No Mshayi. Ayisekho into esizoyikhuluma mina nawe. Ngikunikile inhliziyo yami, wena wakhetha ukuyiphula. Wakhetha ukuyidlalisa kwebhola. It's over Mshayi. Phelile phakathi kwami nawe. Amahle please. Cela ungayenzi lento. Please ngicela ungaphinde ungikhulumise. Delete number yami efonini yakho Mshayi. Ungakhohlwa futhi nokudelete ney'thombe zami. Bye bye Mshayi.